Oh yeah!
Ashisitsi, Wasati, Ashigano.
Makhaza nesifo phumana impumpulu nifunani? Kukude msimkhulu man. Kukude msimkhulu wethu. Ezinye indlondlo iphula amaphiko. Shit. Phezukwayo indlondlo. Ehlabathini pasakwele man. Ehlabathini pasakwele man. Kanjo basise. Athi ezinye indlondlo iphula amaphiko.
Bagcwala umfazi waqala ibhubhulu. Khuphuka Mxolisi. Ihwanga madoda. Aya
kancane baba ayikhuluma ushonile ngamejulu sobezihamba ngayo lokwathi zonke inkalo omakhelwane phakathi Hoje
Kwafunga sela gabe. Okay, sure. So pocha lo wafaka basemuntu bakanga bakamthola amadosi ukuzanja wasebiyanu ngithi ke ngiwabe nathi ukuthi besofisa wabomkhizi induna yethu manje sesikwenze konke siqedile manje semaphethweni konke nje sesikwenzile sibeke kahle sifihle kahle kwenzeka ngendlela ebeplaneke ngayo konke kube impumelelo enhle masiqede nje lamabutho wonke sikuhlakazeka
right kuphelele vala lapho ngiyahambisa manje wasabizwa ubuya nani isikhathi yonke into nesikhathi sayo bafowethu kule simo esithona njengamanje ngalesikhathi nangalomzuzu sekuyintambama sisemcimbini kaNombembe wokugcina umshado wokugcina nto awukho uyawuthola silahlekela kakhulu bafowethu hleke uhambeni Nombembe uhambeni bafowethu nobalesendle uhambeni fokabhidlika madoda bafowethu kodwa-ke yonke into nesikhathi njengonjalo gogo kwenkosi cha-ke bafowethu mina ngifuna ukuqamba ingakhile le ndoda ngibona ngiqalaza ngala nje ngiqalaza bengivele ngibe ngala bengayifuni ibe ngala ngoba ngizongayiboni kahle ngakhileke bafowethu le ndoda yomkhize bengingakhela ngifuna yakhe isuka phansi yangakha insizwa kakhulu ngayinsizwa kahle kangaka ongakumangaza nokuthi mama mkhulu ebesikwenza nasikasi practice besikwenza nje sisikwenza kwenzeka action ebesibasebenzisa bevele kuhlangana nje ikhazi lokuzwana angazi sibe ne practice naye isikaze senze lutho naye kodwa nje besikwenza kuhambisana ikhazi ngebeliswana ngisuke ngakhela kahle ngesikhathi esifanele ngakuthola ithuba elincane lokuphila nayo cha bafethu kunakeleke uzofika isikhala kwamanje esikhulu kodwa-ke engeke ngaso fanele kodwa yonke into nesikhathi sayo kuphile uthathile ngicela nje bafuthi insizwa zonke zabasuku insizwa zonke zamhlangene amabutho wokubheka nozonkana bafethu ngiyocela nje sihlala sasihambeni ngonakali sasihambeni insizwa bafethu kodwa-ke sosala sincenga abahambayo nala bekho nomkhize wakhabazela sikhona insizwa amakhono azikangcono athi uhambe ukwenza emhlabeni ngenkosi ngingelutho ngingenasikhundla ngisho emthizweni kodwa bafethu ngane ngawe khabazela ngakhona ushonilanga ngaqeda mfethu ngithokoza kakhulu